Lokungalala naye lo muntu wesifazane kahle kahle wayeseshonile yisoka lakhe. So lokhu ngokubona nje lokhu lavuka ngaleso sikhathi leso. Sanibingelela babukele emakhaya siyanamukela ohlelweni lethu iNethezeka TV uhlelo lethu esilithanda kakhulu oluyintandokazi okuyilo olusifundisayo nolusiqoshisayo luphinde lusilekelele ezimeni esibhekana nazo. This is your girl Thandi T. Sinethulela lohlelo sike Johannesburg eGauteng ngondonga ziyaduma kwanyama kayipheli kuphela amazinga endoda. It's Soul Brothers vuka Sothobala. Butwam ungasondela. Siyakubingelela bhuti siyakwamukela ohlelweni. Yebo njani sisi? Siyaphila. Sicela usitshele ubhuti ukuthi ubhuti bani owakuphi? Ubonga igama owakhumalo kwaNongoma. Siyakwamukela bonga. Bhuti kwenze njani? Nginenkinga la senginesikhathi eside nginayo lenkinga le. Isineminyaka ewu3 nginayo. Ngasho ukuthi ngiyakuzwa bhuti ukuthi unenkinga futhi ngiyabonakala ngiyacabanga ukuthi nababukele emakhaya bayakwazi ukuthi babone ukuthi unenkinga. Inkinga eyani iyini lenkinga obhekene nayo? Lenkinga lena ngayithola emntwini wesifazane engangilele naye and sengihambe inyanga eziningi kakhulu ngifuna nje usizo lokuthi uma ngathola noma abayilapha bangangisiza ngayo ngalala nomuntu nomfelokazi kahle. Okay, lenkinga le uthi wayithola ngomuntu wesifazane. Uhlobo luni lenkinga le kwenzakalani njengamanje ngiyakubona ukuthi ngazi ukuthi awuzizwa kahle ngathi awukho right. Ngabe kwenzakalani empilweni yakho kwenzakalani? Lokungalala naye lo muntu wesifazane kahle kahle wayeseshonile yisoka lakhe. So lokhu ngokubona nje lokhu lavuka ngaleso sikhathi leso. Walala nomuntu wesifazane owayishonelwe yisoka lakhe. Umfelokazi. Umfelokazi. Kwenzakalani? Ngiyacabanga ukuthi baningi abafelokazi bayalala. Yini eyayihlukile ngalo umuntu wesifazane okwagcina kudala ukuthi ube nenkinga ekanje? Ngicabanga ukuthi umuntu owayecushiwe ukucabanga kwami ngoba hlale livukile nje. Kunowenzeka ngaleso sikhathi leso uthola ukuthi lilale kodwa nje kulula ukuthi mase livukile ngathatha ilanga lonke noma 2 days hlale ngoba nje namanje ubona kunjena nje. Kuze bebhlungu. Ubhuti unenkinga yokuvukelwa umngaphambili. Lokhu yenza emva kwesigameko lesuthi ngilale nomuntu wesifazane la lo muntu lo sihlale nje umona nje kunjena lokhu kulime nje isuke izolo kodwa nje thakilala ephinde lime akaze nje liwe isuke izolo ukubona kunjena. Iqale nini lenkinga uqale nini ukuzibona kwenzeka ngalendlela? Into eyenzeka eminyakeni emithathu edlule ngoba kuze kube manje ngisasenayo usiza ngakalitholi. Bhuti mawulala nalomuntu wesifazane ingabe lenkinga yaqala ngesikhathi niqeda kwenzakalani ngesikhathi nilele noma nathi maniqeda ukwenza ucansi wazithola nini ukuthi unalenkinga? Sisilala kwaba nje ukulala okujwayelekile kodwa emva kwesikhathi ngabe sengizwa ubuhlungu kwaya ngokuya ke lagcina selokhu mhlawumbe aliqala ukuvuka ngathi kwakunto engathi ijwayelekile. So emva kwalapho ke alibangesawa lalokhu nje limile waya njengoba namanje kusase lalonke. Waze kanjani ukuthi lenkinga ize nalomuntu wesifazane? Lokho ngicabanga ngoba kwenzeke emva kokuthi kade ngilele naye futhi umuntu umfelokazi ngayitshela ukuthi mhlambe ke umuntu obequshiwe ke. Hayi ngiyayizwa inkinga yakho futhi ngisiyayibona ngiyacabanga ukuthi nababukele emakhaya bayayibona. So umndeni wakho uthini? Ababuza ukuthi kwenzakala bathini mabekubona ubhekene nalesimo obhekene naso?
Empeleni akekho umuntu owazi iqiniso ukuthi lento lena iqhamuka phi yenzakale kanjani. Bayitshela ukuthi nje isifo nje sivelile nje. Kodwa iqiniso mina ngiyalazi kwenzakale emva kwesiphi isigameko. Iminyaka isimithathu umndeni wakho uyakubuka unalenkinga. Mabe kubuza ngayo lenkinga uthini babuza nabo bathini ngiyacabanga nje ukuthi ngeke akumnandi nami ngikubuka lenkinga okuyona kubhlungu uyabona. So ngiyamajina ukuthi umndeni wakho uma ukubuka usuku nosuku ubhekene nalenkinga lena bathina basekhaya mabekubuza mhlambe eziphi indlela abazama ukuthi bakulekelele ngazo kulenkinga obhekene nayo. Iminingi imizamo sebeyizamile umndeni njengokuthi sike sihamba na kodokotela sana sekubelaphi bendabuko einyanga kusanywe kakhulu sahlula kuchitheka imali eningi. Ngicabanga ukuthi mhlambe enye into ukuthi iqinisa abalazi ukuthi lento isuka ngoba itshela ubona into evele nje iyenzeka njengoba nami ngisho kubo. So manje sengithatha isinqumo sokuthi ngiphumele obala ngizosho ukuthi lento iqhamukapi ngoba kubhlungu ubona kuhambe kalula kubhlungu kunzima kakhulu. Akuhambe kalula. Bhuti wami manje unayo umuntu ozwana naye? Since nginalenkinga lena vele ngavele ngahlukana nalo bengizwana naye noma izathu agcina ngasazanga kodwa nje ngabona ukuthi ngizoba nenkinga. So njengamanje ngasho ukuthi akekho umuntu engizwana naye. Awukaze mhlambe ufise mobuka abantu besifazana akekho nje ukufisa ukuthi mhlambe ushele kube ikona ukuthi mhlambe ke uma ubona umuntu wesifazane nje omthandayo ombuke wamthanda uye wenze njani uthini? Kuyenzeka ngisase nathi sifisa ukuba nomuntu engithandana naye. Inkinga yikho ukuthi namahloni lesimo engibhekene naso kahle kodwa nje nakho mangibheka umuntu wesifazane kuyephinde futhi kubuye mawala kube buhlungu kakhulu. So nakho kube inkinga lethu ayingicabanga ukuthi kumele ngiqale ngilapha eqala lenkinga engibhekene nayo. Mhlambe into isiyokhontiye qhubeke nempilo kalula ngikhane ngibase emathandweni ngoba kunzima kakhulu njengamanje. Angazi ukuthi ngamchazela ngimthini umuntu engihlangana naye noma ngithi ngiyashela nginesimo esikanje ngoba into eyinkinga kakhulu. Hey bhuti wami I can imagine uhlangana nomuntu wesifazane ufisa ukumshela mhlawumbe umbuka umthande ngiyacabanga ukuthi uyafuna na ukuvusa umuzwa kini uyazifuna izingane kodwa nayi inkinga ubhekene nayo ungathini kumbukele emakhaya mhlambe ozwana nomfelokazi noma ungathini kumbukele emakhaya ngalesi simo okusona? Engakusho ukuthi le nkinga empena inkulu kakhulu. Omunye umuntu noma esacabanga samcabangele umuntu wesifazane noma ozwana nomunye umuntu noma umfelokazi engasaqala ngoba akukho lula kunzima sesithi isikhathi ngihambile nezinyanga akusinto ngangena kuyiphume kalula. So bengicabanga khona ukuthi nje kungabasiza kakhulu ukuthi behambele kude bafelokazi noma bafazi babantu ngisho kanjalo. Isixwayiso sami ngaba isoleso ngoba kunzima umuntu engafisi ukizwa into engizwayo kuhlungu kakhulu. Ngiyakuzwa bhuti wami ukuthi muyibuka lenkinga ubona sengazi ukuthi iyasuka ngokulala nomuntu oseshonelwe indoda mhlambe uyacabanga ukuthi wayicushiwe kodwa akukaze kukufikele ukuthi okungenzeka ukuthi mhlambe kuumeqo noma kubuthakathi thizeni akukaze nje kufikele lokho noma ucabanga ukuthi mhlambe isifo mhlambe ngoba uyasho ukuthi usuba hambile odokotela mhlambe isifo esingakaveli mhlambe singakatholakali. Ngokucabanga kwami vele yikho ukuthi kwenzeke ukuthi bangwa yikho ukuthi ingalala lo muntu osifazana waseshonela indoda eyifeni ayangicabanga ukuthi ngaba isifo angiboni ukuthi ngaba isifo ngempela. Ngicabanga ukuthi nje kube yikho ukuthi lo muntu wayicushiwe mhlambe ukuthi naye akaze ngimtshele ukuthi kwenzakalani emva ukuhlangana kwami naye ngoba umuntu besikhalene naye kakhulu. Ngahamba ngaya kuye sabonana ngabuyela ekhaya lapha bengihlala khona. So akazi lutho wabona ngami ngasabuyeli kuye nje kuba nami nginamahlono okuchaza ukuthi kwenzakaleni. So ngokubona kwami yikho ukuthi ngalala naye akusona isifo. Mhlawumbe ukuzizwe kanjani? Ngithi angibuze nje ukuthi ngiyacabanga ukuthi
mhlawumbe ukuzizwe kanjani unengane mhlawumbe lesimo lesi sesivukile ngoba uyasho ukuthi sibuye sisehle siphinde sifuke mhlawumbe makhona izingane phambi kwakho noma khona abantu abadala noma khona abantu uzizwa kanjani? Into engizizwa ngihlambalaza ke kakhulu ngaka ukuthi ngumuntu osegcine ehlele endlini kakhulu ongasaphume ebantwini ngoba nokuhamba kusekhonzima ngoba ngichaza nje ukuthi kuhambeka kanzima so yonke impilo nje seyishintshile seyenzima kakhulu into engiyibona nje ngathi iyihlazo ngoba sengifana umuntu okhubazekile nokuhamba kuhambeki nawo bangathi ihlaya nasemphakathini abantu bayabona into nje enzima kakhulu. Siyabonga bhuti wami, siyaluza udaba lakho. Siyabonga ukuthi ubhalelo hleleni. Ngiyaqinisekisa ukuthi usizozama ngakho konke kusemandleni siyiNethezeka TV ukuthi ugcine usizakala kule nkinga obhekene nayo. Babukele emakhaya, sizwile udaba lika bhuti. Please subscribe nalowo ozwa udaba lika bhuti lumthinta mhlawumbe ongakwazi ukuthi amlekelele kule simo abhekene naso. Please subscribe on Facebook, Instagram, Twitter, YouTube. It's Nethezeka TV. This is your girl Thandi T. Peace.